Angibingelele sizweni, angibingelele kwele kaMthaniya, angibingelele amagumba amane omhlaba uNgwane, uKateli Mnyama phansi kwamhlabelengana ezweni lamathonga la ngithakathela khona la isigodlo sami sikhona khona la ngenzela khona imangaliso bakwethu. Ngifisa nje ukubonga kakhulu kubantu bonke nasizweni sonke esingathile sangethemba sasondela phansi kwelakithi la kwamhlabelengana sihamba singicinga emathafeni bakwethu sifuna uKateli Mnyama. Bafika abantu basizakala, bafika abantu bayithola izinto abayifunayo bakwethu, nakungihlonipha nje bakwethu nanokungethemba kwenu enikwenzile nidilika neza kimi ekhaya. Ngithi isami isandla sedlula ekhanda esizweni. Abantu ke bakwethu abaqhubeke bagade iscam bakwethu. Kunabanye abantu abazenza uKateli Mnyama ko Facebook, kunabanye abantu abazenza mina abaheki inamba zethu. Niqaphela lapho ke mawufona qinisekisa ukuthi ukhuluma nami uKateli Mnyama ngempela. Isasekhona induku bakwethu, ngisasengamele isipoko sendiya, ngisahleli phezulu kwesipoko sendiya bakwethu. Noma ungaya kuyiphi inyanga ikuthembise ukuthi nasi isipoko sendiya sikhona, uhlale wazi ukuthi leyo nto kuyobe kungesona isipoko sendiya. Uma udinga isipoko sendiya khona ukuthi uxhumane nami uKateli Mnyama la iphansi kwamhlabelengana sikwenzele izinto zenzeke. Ngingabala ke kushona ilanga bakwethu, ngibala izinduku zala ekhaya esiyisebenza esigama ihla namalanga esiyikhiphele esizweni ezizweni bakwethu koSwazini, koMozambique, koLesotho la sihamba sifinyelele khona bakwethu. Ngithi nje esami isandla sedlula ikhanda. Nazi inamba zami escreen bakwethu 073 210 2319 073 210 2319 enye ithi 073 646 9487 073 646 9487. Abantu abaqhubeke nokungethemba, abantu abaqhubeke nokudilika bezekhaya. Izindlu zanele bonke abantu bomhlaba. Amen.